nokwamukela ukuthi uyalahlekelwa. Kepha uNkulunkulu wayenza kahle lento. Wathi bheka indodana. Mama, bheka indodana. Ndodana bheka uma. So into engizoyisho bazalwane, masibe abantu bendaba. Asingadingi ukutshelwa ukuthi sekuyintando kaNkulunkulu lento. Kunezimo ezizokufica uzuyalifunda iBhayibheli ukuthi usishayina njengami. Kanti cha, sekufuneka ubuye egodleni wakho. Adini prep bazalwane izwi kodwa ngithema ngifika enkonzweni wathi uNkulunkulu intando yakho mayenziwe. Emhlabeni njengasezulwini. Wathi Nkosi uthini? Ngoba izwi lakho usulishilo nje. Engizoshumayela wathi kodwa ngitheni intando yakho mayenziwe. Emhlabeni njengasezulwini. Wathi Nkosi makufika ngale ndlela kumina khona nezomsiza. Wathi uNkulunkulu uma mina sengishilo akekho ongavumi inkulumo yamangekho lona amandla ngaphezu kwami kwavuka ukuthi yena ungumafosta kodwa njengamandla amaningi naphakade azoba nguye namanje kusawuye nazolo okusishibe kuyo ayifuna yini sifunayo bazalwane sifuna iyona into soyenza sizokwenza intando intando ukuthi abantu bathini bashiye abantu benzani bashiye uma bengathiwa aphume bazalwane yomisa ngihambe nobaba athuba bamakhumalo nayimali iyona bengoyisho ukuthi intando mayenziwe Jesus sisikwenze konke bazalwane kodwa sikhophe intando kaNkulunkulu uma uNkulunkulu esesho kanjena ethi intando yami mayenziwe emhlabeni njengalokhu yenziwe ezulwini wazi nafuna ukwenza okwethu angithi thina sithengwe ngegazi. There's no money can value you. There's no money. I ngeke mbuzi cha. Lahluleka. Lele nkukhu baba lahluleka. Kephele elemva. Angilonela lomba. Elemva. Eyesha. Bazalwane. Besinakuhle. Ukube sihamba nje intando siyayenza. Ifhlungu intando bani. Ukuhle kubi. Kumele yenze. Kaya ngikhuluma ngelinye ilanga. Athi angifisa ukuba umfundisi. Cabanga ukuba bafuneka yenza intando kaNkulunkulu. Ngiyacabanga uma ngikhuluma. Siyafona uma ngikhuluma baba ngwini lot. Ubaba jabula ngikhulekise. Athi mzalwane wami sesomisa indle bakhe. Afana omunye baba nakho ngiyakulela. Wathi baba ngikhala kanye nawe mntanami eqini. Afana omunye athi baba senihanjele. Ngiyabona lo mthwalo. Esiwunuka baba. Okusho ukuthi siyayenza lokho esenzisisa. Ngoba thina nje sinamandla. We have an authority. Sinikiwe ukuthi asiziboni kingayenza sigcwele ukwezenyeza Nkosini siyazifihla kanti futhi engabe sibheka intando kukodwa bazalwane inyoka nokuvezela ngesizizwele uma senza intando kaNkulunkulu mama ebheka asayile uma ngibona isandla Utuma mukumalo yapekwa. Mama begi ndodana begi mama. Bazalwane yapekwa. Balwele yapekwa. Why isimo somkuzana sibe njena? Bazalwane yapekwa. Let's have a verse this time. Let's see. Bazalwane
ngomile samkele ingane yami uzevela simshayele izandla eze ngaphambili usekhohliwe Number 5.